I-Afrika icebe kakhulu ngezimbiwa ezimbiwa emhlabathini. Inenhlabathi enothile, amahlathi, izimbiwa kanye nesimo sezulu esihle. Ngaleyo ndlela yokuthi asikho isizathu esisemqoka sokuthi kungani lelizwekazi lidla imbuya ngothi emhlabeni. Futhi abampofu beqhubeka nokuba mpofu. Ngisho usizo olungenayo alusizi lutho, njengoba ama-billions amadola afakwa e-Afrika engasizanga lutho. Kungani i-Afrika inhlwempu? Asiye emqulwini wezolimo ukuthola impendulo yalombuzo. Izwi likaNkulunkulu lithi, abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Kufanele siqiniseke ukuthi sifundisa abampofu ukwethembeka kwezolimo ngaphambi kwakho konke. Ukutshala ngendlela kaJehova sekukhombise ukwenza izimanga ekusizeni abampofu nokubahlomisa ngolwazi oludingekalayo ukuze baphume ejokeni lobubha. Ukutshala ngendlela kaJehova kuyona indlela yokwenza kuphela, kodwa kumbandakanya isimo esikahle ngokozomphefumulo, indlela yokuphatha kanye nendlela yokwenza kwezolimo. Ngifisa ukuthi bonke abantu abeza kule ntaba bazodumisa uNkulunkulu kuphela. Uma wenza konke ezingeni eliphezulu, uNkulunkulu uyakubusisa. Kungakho ubona lezi tshalo ezinhle kakhulu. Ingoba sasebenza ngokusezingeni eliphezulu. Emthethweni oyibekele indalo yakho ufaka othi kancane noma kungabibikho kuphazamiseka komhlabathi. Kungacekelwa phansi, kufakwe izinto ezibolayo phansi ngokuhlukana kwazo. Amandla kaJehova avezwa ngokusobala indalo yakhe, ukuze thina njengamadodana namadodakazi akhe singabi nakuzilandulela. Ukutshala ngendlela kaJehova akuyona inhlangano, kodwa ithuluzi esilinikwe umdali lawo wonke umzimba kaKristu, lokuhlomisa ngezikhali kubona bonke abadla imbuya ngothi. E-Afrika jikelele, ukuze silwe nomjikelezo wobubha, simbule isibusiso umdali asibusise ngaso kuleli zwekazi kanye nabantu balo. Imithombo yolwazi ekhona imbandakanya lapho umqeqeshi engabuka khona izincwajana kanye ne-DVD eqoqa lonke uqeqesho nezigaba zalo. uJesu wathi, akukho engikwenzileyo uBaba angakwenzanga. Thina njengabantwana bakaNkulunkulu fanele siyithobe sazi ukuthi izindlela zethu azisebenzi. Silandele izindlela zikaNkulunkulu ngezinhliziyo zethu zonke. Isaiah 58 kumele ngabe sigcwalisa ukuzila kweqiniso, ukuthukulula, ukusasa nokuqashula ijoka. Ukondla abalambileyo umbathise abahambaze nokwakhela umphemo abangenamakhaya. Isono siqalekise izimpilo zethu kanye nezwe lethu. Ulibwanji. Uyabona, uma upha umuntu inhlanzi umondla okusuku olulodwa, kodwa uma umufundisa ukudoba umondla impilo yakhe yonke.